No. Akayindawo Marona. Ngiyeke ahambe bonkosi sekuyisikhathi. La. Maruna akayindawo kuhlala la. Honko, Bonko, indaba kaMaruna nje ngicela ukhohlwe yona, cabangela i-reputation ye-Genesis. Asikwazi ukuyimbandakanya negama elithi Maruna. Mina lento mangathi mangithi uyibuyisisa kahle lento. Ngiyakubona ma. Okay, ngitsheni ke. Uxosha uMaruna just because ubone uGabriel akagqokile ngaphezulu. Is that professional ma? Ngiyakubona. Noah. Lethi mani lalokho ma, imayelana nalokho. Angitsheli mina ukuthi kuyiphutha. Uvele waqonda nawe izinto nje. Hayi, lela isikhathi mase sifike like into esingayenza sisuke sesifikile. Hayi mina ngiyala. There's no way. No, ma you understand the album lena idlula ngisho ne-album yokuqala kaMaruna. Nawe ke ake ume ke. Maningi ama-talent ngaphandle akhona. Maningi kabi. Kodwa kusitshela ngoMaruna lana. Yazi. Bekungcono ukunibona nje lokhu ngishayisana ngamakhanda ningazwani. Kunokuthi ningihlanganyele ngesinqumo esibheke eceleni. Do you even understand ukuthi lesinqumo lesi singase simoshe yonke into esesiyakhile la? Sumele utshele umfazi wakho le ndaba.